Nanku kumfanekiso oqoshwe esenzela noma wabaphupho sibeke iphupho la njengenjwayelo. Sicela usubscribe, sicela like le video, sicela ube member bese ukwazi ucontribute at least ngo-R9 every month. Lokho kungasiza kakhulu ukukhulisa i-channel nokuletha ke la i-motivation kuthina, kukhombisa ukuthi you value what we bring on the table, you value the content and iyakusiza, iyakusebenzela. You can also use the account number to contribute monthly ngaloko ofisa ucontribute ngakhona. Akukuthokozisa ukuthi you're making difference. Ungacabanga ukuthi ukhona ukwenza if wena ukwenzi nomunye mhlawumbe ucabanga njengawe ngeke uzoyithetha mhlawumbe ubani sowenzile. So until now ukwenze then you will think ukuthi okay mhlawumbe nomunye ukwenzile, for as long as ungakwenzi lokho usho nabanye abakwenzi. Then iphupho likafikile wakambatha la ukuthi amen ngiyabingelela phasa ngicela la kubuza uma uphupha upheka ubhontshisi ngabe kusho ukuthini. So isubheka la iphupho lakhe la umntakambatha umafixo fiki asisho ukuthi ukuphupha amabhontshisi vele kungasho into ehlukahlukene, kodwa to break it down a bit ake sithi nje ngamabomu uma uphupha amabhontshisi sithi uphawu luhle uma uwapheka amabhontshisi, kepha longasho ukuthi empeleni uzochitha isikhathi esiningi namandla kanye namasu uxazulula inkinga ngaphambi ukuthi uphumelele. Usho lento isho ukuthi kuzodingeka noma kungenzeka njengamanje noma kuzodingeka uchitha isikhathi esiningi kanye namandla, umdlandla, ikhwepha namasu uzama ukuxazulula inkinga ngaphambi ukuthi uphumelele. Yabona. Number 2, uma uphupha amabhontshisi uphawu luhle uma uwapheka lawo mabhontshisi futhi avuthe, ngoba lokho kungasho ukuthi ngokubekezela nokuzinikela nangokuzimisela emsebenzini wakho wenzima uzogcina ngani ukuphumelela. Daniel 1:12 futhi prove thy servants, I beseech thee 10 days and let them give us pearls to eat and water to drink. 15 uthi at the end of 10 days it was seen that they were better in appearance and fatter in flesh than all youth who ate king's food. Yabo. So number 3, uma uphupha amabhontshisi uphawu luhle uma uwapheka olungasho ukuthi mhlawumbe izinto zingase zikhambele kahle kakhulu uma unebusiness noma kunomklamo nje omatasa ngawo. uGenesis 1:29 ke, and God said, behold, I have given you every plant yielding seed that is on the face of all the earth, and every tree with seed in its fruit, you shall have them for food. Number 4, uma uphupha amabhontshisi futhi uphawu luhle uma ubona omunye umuntu ewapheka, kungasho ukuthi lo muntu loyo mhlawumbe ngenzeka uzokucela ukuthi umeseke noma umsize ukuze akwazi ukuphothula mhlawumbe umsebenzi wakhe wonzima awenzayo njengamanje. But lona liyathembisa uma wapheka amabhontshisi uphawu luhle. Ngiyakubalisha ukuthi mhlawumbe ngenzeka kuzodingeka isikhathi esiningi ukuthi uphumelele, kuzodinga ukuthi uchithe isikhathi esiningi usebenza uxazulula wenza lokho nalokho ngaphambi ukuthi uphumelele. Yabona, kodwa egcineni sokuzophumelela uma wabona wapheka amabhontshisi uphawu luhle. Siyabonga kakhulu, uNkulunkulu akakulonde, uNkulunkulu akubusise. Qinisekisa ukuthi ulike le video, uyasubscribe, qinisekisa ukuthi become a member. Akukujabulisa ukuthi uya contribute futhi nawe ngo-R9, akukujabulisa nawe kunomehluko wenzayo kwi-channel nakuthina to show that you value the content.